Ngiyabingelela babenkosi. Ngiyacela namhlanje ke ningiphe ithuba nendlebe ke sikhulume izindaba zobuNazaretha. UbuNazaretha into ephambili kuyona kwakuwukulungisa indlela eya kuNkulunkulu ukuthi ngomva kwalempilo sikwazi ukumbona uNkulunkulu siphile ebungcweleni bakhe obuyikhala lethu laphakade. Ingakho wathumela uShembe ukube azosifundisa ngobuNazaretha, ezosifundisa ngendlela yokukhonza uNkulunkulu ngendlela okuyiyo, ngokuthi sigcine imiyalo yakhe njengoba lokhu eyilobile ngenceku yakhe uMose. Ukuhamba-ke kobuNazaretha njalo buhlale buney'nselelo. Siyokhumbula ukuthi uShembe ephuma entabazwe kwaqhamuka amadoda amathathu ambuza ukuthi awuShembe usuvumile ukuhamba lolu hambo. Ayesithi kodwa-ke siyaqinisekisela, siyakufungela ukuthi njengoba sibathathu nje thina uyothi mawuthi abantu abenza into thina sithi abangayenzi. Elithi izwi liyozwakala ngoba sibaningi kunezwi lakho wena owedwa. Thina siyozwakala kangcono ngoba sibaningi, and futhi elithi izwi liyosheshe lifike kubantu ngoba sibaningi. Kunelakho owedwa uyobe ukhuluma wedwa. Uyothi wakha ibandla thina sibe silibhidliza. Lokho bakwenza ngoba bakhishwe omubi ukuphikisana nentando kaNkulunkulu. Ngathi-ke eyami inhloso yokukhuluma la kulezi nkundla akikho ukushumayela kangako, kodwa kuwukufundisa ukuze isizukulwane esizayo nesizayo, isizukulwane esiyithupha, laba abakhonze ukungena kulezi zinto zo-internet no-social media, bakwazi ukuthi bathole umnyombo nomlando nobunjalo bobuNazaretha. Bazi ukuthi uma kunento ethile ingabe yenzeka kanjani noma yenziwa yini noma yasuka kanjani. Sizokhumbula ukuthi ibandla likaShembe lamaNazaretha, iNazareth Baptist Church, libe ney'nselelo ey'ningana emva kokuhamba kweNkosi ilanga, umholi wesibili. Kwaba nokwehlukana phakathi, kwaba nembango yobuholi. Ngifisa ukukhuluma-ke ngaleli gama eselidumile elikhona la phakathi kwamaNazaretha elithi iphekula. Kunabantu la abangamaNazaretha ababizwa ngamaphekula. Ngiyafisa ukuthi nginombulule ukuthi kambe lelo gama laqhamuka kanjani. Kungani namhlanje ngabe lisasetshenziswa ngokuyikho yini njengalokhu laliqanjiwe laba ababeliqambile. Kodwa mhlampe ngaphambi ngisho ukuthi leli gama langena kanjani ebuNazaretha, neke ngichaze lona igama uqobo lwalo. Sokhumbula ukuthi e-Afrika, i-Afrika yayikoloniziwe noma yayiqhomondelwe abamhlophe. Amazwe amaningi ase-Afrika benohulumeni abamhlophe labo hulumeni bebandlulula abantu abamnyama bengeyingxenye kahulumeni. Abantu-ke abamnyama kulawo mazwe ase-Afrika almost wonke, cishe mhlampe mabili amazwe angakolonayizwanga la e-Afrika, esengiwakhohlwa amagama awo.
kodwa wonke lawa amanye ayicoloniziwe abamhlophe benohulumeni khona owedlula obandlulula abantu abamnyama. Abantu-ke abamnyama babecindezelwe amakoloni babe sebeyihlanganisa beyimobilizer bezenza beba namaqembu alwisana nokubandlululwa kwabo noma nokushiwa ngaphandle kwabo ekuphathweni kwezwe. Abanye bathatha izikhali bangena ehlathini balwa, abanye babekholetha xoxiswane njalo njalo. Abelungu-ke labo bantu ababelwa belwela ukuthi bafuna ubulungiswa ezweni labo bebabiza ngama-terrorist. Igama-ke lithi terrorist ngesiZulu kwathiwa amavukelambuso ngoba bafuna ukuketula umbuso osesihlalweni ngoba benenkolelo ethi lowo mbuso awufanele ukubusa lelozwe noma ufanele ukubusa ngendlela obusa ngayo. Kodwa-ke ngiya kuleli gama-ke lithi amaphekula. Angifuni ukukhuluma ngaleli lathi abashokobezi noma lelithi amavukelambuso, kodwa ngifuna ukukhuluma ngamaphekula ngoba ilona igama elisetshenziswayo la ebuNazaretheni. Ikakhulukazi leli gama umuntu onomsuka walo ukuthi aqambe leli gama elithi iphekula uThokozani Nene owayesebenzela umsakazo wesiZulu efunda indaba enza nabaseki bebunda, ikakhulukazi wayekhuluma ngey'ndaba zepolitiki. Kwake kuthi-ke makufanele akhulume ngalaba bantu abalwa nombuso wamakoloni abelungu ababiza ngama-terrorist, yena bese babiza ngamaphekula yikhuni. Wayebabize ngokuthi bamaphekula yikhuni. Abantu-ke abakhulela emakhaya abaziyo makubasiwe kuye kube nezikhuni noma nezinkuni ey'shiswayo ukuze kube nomlilo. Lowo mlilo uzovuthiswa leyo nto ephekiweyo. Lezi zikhuni-ke eziye zide y'sondezwe eziko uma yihlehla ngenxa yokusha, y'sondezwe zize ziphele kufakwe ezinye. Lezi zikhuni-ke ukuze zivuthe kufuneka zime ngendlela ethile ukuze ivuthe ngoba uma zime ngenye indlela azizukuvutha kodwa zizokadala intuthu, kube nentuthu kulelo ziko. So-ke uma ngabe umuntu efuna lelo bhodwe lingavuthwa uyephendula izikhuni ayimise ngendlela ebezingamile ngayo ukuze lowo mlilo ungaphumeleli. Kuye kuthiwe-ke lowo muntu uphekula izikhuni. Uphekula izikhuni uzenza zingavuthi ngendlela efanele, zibe nentuthu noma zicishe nje ukuze lowo mlilo nje ungabi stable. Kuye kufanele lowo muntu aphekule izikhuni. Yilokho-ke uThokozani Nene wayekusho ukuthi uhulumeni wamakoloni wawunjengeziko bese kufika laba abamnyama abalwa nalowo hulumeni befike bephendula izikhuni ukuze lowo hulumeni ungasebenzi kahle. Wayethi-ke amaphekula yikhuni, malinqanyulelwa-ke kuthiwa amaphekula. Okuwukuthi abantu abavukela umbuso obusayo ngaleso sikhathi. Angibuye-ke leli gama ngililetheke la esontweni, lingena kanjani esontweni. Kwathi uma kuhamba inkosi yelanga
ngo-1976 December. Kwase kuthi mhla ifihlwayo ngoJanuary 2 ka-1977 kwase kumenyezela ukuthi inyanga yezulu okumfwabo omncane wenkosi yelanga uyena ozokabambe ubuholi bebandla kuze kube kucaca kahle indaba yobuholi ukuthi ukhona yini umholi oshiwe inkosi yelanga ukuthi uzosala ehola ibandla na. Kwathiwa ke inyanga yezulu izobamba isihlalo. Hayi ke yasibamba ke inyanga yezulu isihlalo kusukela ngalo lelo langa January 2 1977. Ithe ihola ke ibandla kwaba khona abantu abangakuthandi ubuholi bayo, bangakuthandi ukuthi ibe sesihlalweni ihola ibandla. Bethi kufanele kube omunye wezingane zenkosi ilanga othatha isihlalo, noma ke babengasho ukuthi imuphi, kodwa babethi nje ifa lenye indlu alikwazi ukudliwa kwenye indlu. Igama babelibeka kanjalo. Bethi akwazi uba omncane uthi angazohlala esihlalweni sikamfowabo ezele lowo mfowabo enezingane eseyikhulile. Hayi ke iliholeke inyanga yezulu ibandla kungaveli ukuthi ubani oshiwe inkosi ilanga ukuthi uzohola ibandla, ngoba kwakulindele ukuthi mhlawumbe uzoqhamuka ummeli ophethe iwili noma ophethe idocument noma ubani-ke ophethe umyalezo oqhamuka enkosini. Iliholeke inyanga yezulu ibandla ihambele iy'ndawo ebeyihanjelwa inkosi ilanga, yenze konke okwenziwa umholi. Kodwa kuloku khona abantu abagwavumayo ngokuthi kuhola inyanga yezulu ihola ibandla. Bathe besuka labo bantu labo base bemobilize ukuthi omunye wezingane zenkosi akathathe over isihlalo. Kwabe sekuthi ke inyanga yezulu ingekho iseJudiya ku-October, kwasale kuphakameni kwabekwa omunye umholi ebekwa yilaba babe-aggrieved ngendaba yokuthi ubuholi buphume endlini yenyanga yelanga buye kwinyanga yezulu. Babe sebekubeka umholi-ke abampha igama lokuthi uPhashayo njengelanga, okuyenye yemadodana enkosi ilanga. Ithe inyanga yezulu iselokhuzeni kwezwakala ukuthi kuphakameni sekunomunye umholi. Hayi-ke kwase kusuka kumsindo-ke esontweni, isiphithiphithi sekuphithizela ukuthi manje akwazi phela ukuba nabaholi ababili ebandleni elilodwa. Kwabe-ke sekuthi-ke laba bona balandela inyanga yezulu njengoba ibekiwe kwathi ibambile, base beqamba laba abanye abalwa abaphikisana nenyanga yezulu, base bethi bamaphekula yikhuni, bamaphekula ngoba bavukela umbuso wenyanga yezulu. Base bethi bamaphekula ngoba inyanga yezulu isesihlalweni ihleli, bona bazoyiketula, okusho ukuthi bavukela umbuso wayo. Base bebizwa ke ngokuthi bamaphekula.
Lelo gama ke likhulile nje kuhanjwa ngalo kuyilona gama elichaza abantu abaphikisana nobuholi benyanga yezulu. Njengomuntu obekiwe esihlalweni ukuthi ahole ibandla. Labo bantu babizwa ngamaphekula, yebo nabo babe sebebiza laba benyanga yezulu ngamajendevu. Angilazi-ke ukuthi lelo gama lisho ukuthini, liqhamukaphi. Ngoba ngazi ukuthi ijendevu kuthiwa intombazane engagananga esekhulile, ekhulele ekhaya engagananga, kuthiwa ijendevu. So labo bantu-ke likhule leli gama babizwe ngalo, ilona gama babe-identifya ngalo ukuthi abantu abalandela lo mholi omunye bamaphekula. Kwakwaziwa nje ukuthi leli gama lisebenza ngoba laba bavukele umholi osesihlalweni, bafuna ukumketula ukuze bafake omunye abakholelwa ukuthi ulegitimate noma ufanelwe ukuthi ahlale kulesi sihlalo ngoba isihlalo ebekade sihlele uyise. Kuthe sekuhola inkosi uThingo lwenkosazana, lase lithi uThingo, hayi leli gama lilithandi, leli gama lokuthi kubizwe labana ngamaphekula. Akalithandi, ucela ukuthi lingabe lisasetshenziswa, kungabe namagama ayiziswana ngoba siyakholwa, sisekukholweni. Kungabi namagama ayiziswana ayesiwa kulaba bantu ababephikisana nenkosi inyanga yezulu. Lase lincipha-ke leli gama lokuthi babizwe ngamaphekula ngesikhathi kuhola uThingo. Luthe malihamba uThingo emhlabeni, sekuqhamuka amadoda amabili ephakamisa amagama abaholi ababili, baphakamisela isihlalo esisodwa. Kwabe sekuthi laba ababa yi-majority, laba basebuhleni ababa yi-majority, base bebiza laba balandela lo munye umholi okuthiwa wakhonjwa uThingo, owaphakanyiswa ummeli, ethi ummeli uthunywe uThingo. Base bebiza laba abahamba nalo ophakanyiswe ummeli, base bebabiza ngamaphekula. Khumbula ukuthi ngithe iphekula umuntu ofica iziko livutha ebese phendukezela izikhuni bese kuba nentuthu noma lo mlilo ucishe. Iziko vele likhona elivuthayo, aphendula izikhuni zicishe, noma uvukela umbuso. Ivukela umbuso, usho ukuthi uvukela umbuso khona. Manje-ke babe sebebiza-ke laba ngokuthi bamaphekula, usho ukuthi ngamafufu bathi bamavukela mbuso. Umbuzo kusekutheni kuseyiyo yini same context yegama lobuphekula, ukuthi uma ngabe iphekula ukuthi umuntu ophendukezela izikhuni eziko elivuthayo, iliphi leli ziko elalivutha, noma iliphi leli ziko elalivutha emva koThingo, leli ababelivukela labo okuthiwa bamaphekula.
Angayilapho kufike-ke kulokhu kudide khona-ke kulokhu ukuthi kungabe kuwukuthi leli gama lasetshenziswa ngayo yini i-context alaliqanjwe ngayo ngesikhathi senyanga yezulu. Uma kuwukuthi uthingo lwalumholi and kuleli bandla kuthiwa umholi kufanele ashiwe umholi, kungabe aveni kuwukuthi abantu abaphikisana negama elaphakanyiswa uthingo ibona abavukela uthingo na? Abavukela umbuso wothingo. Uma ngabe igama elithi iphekula lisho ukuvukela umbuso, kungabe akusho yini ukuthi laba abaphikisana negama okuthiwa lakhishwa uthingo ibona abavukela umbuso na? Uma kuya ngokuthi ibona abavukela umbuso, kungani bebiza laba kufanele ngabe boba umbuso bebabize ngamaphekula? Njengoba ngisho ukuthi angikhulumeli laba abantu abakhona njengamanje, ngikhulumela ikusasa, ngikhulumela amaNazaretha akusasa lawa azobefuna ukuthola ukuthi into ethile yasunguleka kanjani, yahamba kanjani, iseyikho yini namanje, kuseyikho yini kuleyo context. Ilokho engifisa nje ukufundisa ngakho, ukuthi izinto zaziwe ukuthi zisukaphi, zaziwe ukuthi zikuphi njengamanje. So uma ngabe bekunobulungiswa begama lokuphekula, kufanele ngabe igama elithi iphekula alibafanele laba bantu abalandela igama ngoba bethi lishiwe uthingo, ngoba akubona abavukele umbuso wothingo, bona abalandele umbuso wothingo. Manje awukwazi lowo muntu umbiza ngephekula, fanele batholelwe elinye igama ngoba leli lokuphekula okungenani lifanele laba bantu abaphikisana negama lothingo. So-ke ilokho ebengizama ukuthi nguveze ukuthi igama lokuphekula la eNazaretheni njengoba selisebenza ngendlela elisebenza ngayo, kodwa lona laqala kanjani, lona igama lokuthi iphekula lisho ukuthini, liphikelephi kumanje, lisebenza ngendlela okuyiyo yini okufanele ngabe lisebenza ngayo. Ngiyabonga-ke, inkosi ibuseni kuzwile.